Sengilento zami bathi ngihlengisa ayibo yini manje ingasakhali. Sengilento zami bathi ngihlengisa imali kade ngihlengisa injalo bethule zama. Isizulu sithi akukho okudlula ukuzama. Sanibonani uma nkabende la. Yo, angazi singiqale phi. So business is like thulekile business kuthulekile kuthe do. Ngathi yazi I can't just rely on TikTok and WhatsApp to promote my business. Thingizibambele mina mathuba ngathi nenhlanhla ngane kaNkambile ndikhuphula ama secret socks ntombazane. Ugqoke iphinifa while you run your errands. Khona ngizipromothele ama-pini farm abantu bangibone, then just only seeing me on social media. So bekuyimina lona ngeke ngisho ukuthi bengikuphi. It's not about what I was doing, it's about ipinifa leli ngeli-advertisayo. So guys, from time to time ikhanda lami liyakhatheka, ngicela ningixoleleni bandla i-videographer yami angazi noma ibithukile noma yini. Ngisacela i-support wenu nakulo nyaka, ngiyacela bandla ngicela ningisupporteni ni like reshare, ngicela nithengeni mangabe nemali and repost my videos and my pictures. Ngiyabonga.